Siyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much. Ngiyabonga kuwe kakhulu ukuthi uyasithatha lesikhathi uzosibukela la. Bafethu, ngiyakhumbula se studio udaba lethu alizange laze laphelela. So sizama ukuthi ake sizoluqedelela la outdoor. Kodwa mina ngizocela ukwenza kanje. Ngizobiza uSisibuyi akwazi ukuthi aqhubeke alukhave lolu daba lukamfundisi. Mhlawumbe uma uthi uyaqala nobona le video, mhlawumbe enze sure ukuthi wenze kulungile, uyasubscribe, uyashare, kanjalo uyacomment. Bazokhumbula abake bayibona ivideo yokuqala, umfundisi waveza indaba yokuthi wayekade umuntu wa-introduce kule nto yesithwalo, wazenza zonke lezi zinto, zahamba zahamba zagcina sezimxaka. So sisibuyi ke into azoyenza, uzoqhubeka la igcine khona le ndaba, axoxe naye ngoba ayiphelanga e-studio. Ngicela ukubiza sisibuyi uze ngaphambili, uze uzoqhubeka nalolu daba, usi-interviewele umfundisi egameni likaJesu. Amen. Awungeza mfundisi. Amen. Yeah. Yeah, uyakhuluma then kanjalo kanjalo. Okay. Ngiyabingelela abazalwane egameni kaJesu Kristu. Igama lami nguBuyi wakwaNkwanyana, umntwana kaNkuluNkulu osindisiwe, zathethelelwa izono zonke. Ngihamba nomfundisi uMahlangu, esike sakhuluma naye last time ngendaba yakhe yokuthi ubekhonza uNkulunkulu kodwa enazo izinto ezamathemba, ube nesigubhu esiwufire. Ngisacela umfundisi abingelele. Ngibingelele mphakathi, ngibingelele bonke la kufuneka khona ivoice nale show. Ngibingelele samba nabo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ngingumntwana kaNkuluNkulu, sindisiwe, ithethelelwe izono. Bengicela nje ukuqhubeka nayo udaba lami la ngichaza khona ngazo lezi gubhu lezi, ngawo lawa amandla lawa obumnyama engawathatha komunye unyanga mfana khona khona lemakhaya. Bazalwane, ngempela ngempela sizekeni, lezi zinto azikho right, ngoba namanje ngiphuma kanzima, kuyakhulekwa ukuthi ngiphume kulezi zinto. Ziyakuhluphekisa ngempela, ngisho usuphumile kubiza imikhuleko ngempela, kubiza deliverance ngempela, kubiza ukufasta ukudla ukuthi ziphume, uphume kuzona total. Ngoba into yayisiwes yile sigubhu sesibili mama enganikwa sona, lesi sigubhu sesibili lesi ekuthiwa isithwalo. Lesi sigubhu nami sasingithusa umnikazi waso, ngoba wawusithatha usilalise sivukele, siyisikhathi usimise nje emoyeni, sithi sifike sihlale, usikhombe phansi sifike sihlale, usitshele usipine kanje, usithathe usithi usidrayise kanye, sisipine sipine siphakame siphinde phinde sibheke phansi. So lesi sigubhu lesi bazalwane sona asisebenzanga ukuthizeni, kodwa besenza nje imhlola nje ekhaya, besenza imhlola ekhaya. Phezulu ukuthi kwenzeke imhlola kanjalo bazalwane, ikona lokhu kwagcina ukuthi izinto zibe worse. Ngigcine ngidayisa imoto engayithenga ngocash 42000, ngigcine ngidayisa o6000 7000, nakhona siyikhokhela ngo2000 2000. Ngigcine nakhona bekhokha ngokuthi ngiye enkantolo, ngigcine ngithatha izinto ekhaya ngiyidayisa, ngidayisa ngisho impahla yami, ngidayise ngisho ukudla. Khona abazalwane wesisi abakade bengibiza bezwalana nami, bebona impilo yami, benginika ukudla, ngikuthatha lokho kudla ngikudayise, okunye ngisekhaya okuncane, kodwa okuningi ngikudayise. Iy'ngane zami bese ngihlekwa nje khona lapha emasukwana, iy'ngane zami le ncane le ngingithanda masiye esikolweni ngangibeka la emahlombe, ngihamba edrobheni njengohlanya nqokophaqa. Bazalwane, lempilo ibuhlungu. Ngiyacela abazalwane abaphume kulento, abaphume kulento, abaphume kulento. Okukhulu ngizocela ukuthi abazalwane abayihlole imimoya, abayihlole imimoya. Ningaloku nizwe kuthiwa fire fire fire, bese nina nithi lo fire lo wasezulwini, kanti ulo fire lo wesigubhu. Yabo lesigubhu lesi sinikwa zona zinamagama, njengoba ngichazile ecaleni ngathi lesigubhu sokuqala enganikwa sona sika 40000 kwathiwa ufire igama lakhe. So asihloleni imimoya and singalandeli udumo, singalandeli udumo, singalandeli ibandla ukuthi ibandla likhulu kunabantu abaningi. Laba bantu laba imosi, ngikhuluma ngami mina, ikhona into yokudonsa and iyasebenza, and umuthi uyasebenza, ngoba ngangibona nje lapha kuphathwa nichaza ukuthi ngangithatha lesigubhu kuthiwa ufire ngithululele emanzini engeza kuwo, ngigeze. Uma sengigezile ngiyaphuma ngebandleni noma ngiyaphuma ngiyala ngishumayela khona. Mangifika khona uyothola abantu abadala, omama abadala, ngimncane ngingaka bethithibala, ngimncane ngingaka, bese kunawo umama engingabazi ukuthi balapha, bengiwashela, bengenzela ukudla. Uyabo, lokho kukumina kube kungidla, kodwa ngoba ngifuna imali, so ngiyazi ukuthi akumina ngedwa owenze obekade enza lento. Njengoba ngizo expose, hayi ngoba ngifuna udumo mina noma ngifuna ukuzenza, cha cha cha, ngifuna ukusiza abantu, same time ngiphinde ngisize nabefundisi ukuthi nabaprofeti ukuthi abaphume kulento, ngoba la zojika khona izinto. Mhlawumbe omunye uphuma uNkulunkulu semlanda, uyoqala mhlawumbe amsusa umlenze ukuze abone ukuthi ngempela lento, ngoba uNkulunkulu ngempela ungena kulento vele ukubizile uNkulunkulu, kodwa ngenxa yokuthi ujaha izinto, ngenxa yokuthi ujaha izimoto ezinhle, ngenxa yokuthi ujaha imali nemizi emihle, ufuna ukuhlala komhlanga. Nami bazalwane bengikufisa konke lokho, kodwa akufikanga egcineni, bekudinga ukuthi kuchitheke igazi. So ngicabanga ukuthi ngihluphekise ukuthi nginqabile mina bazalwane ukuthi ngichithe igazi lendodakazi yami. Kungayo ke impilo yami yaqala yastaka, kungayo ngalahlekelwa yikho konke enginakho, kungayo ngajika ekufeni ngempela bazalwane. Ikhona ne-medical record, ngijike ekufeni bazalwane. uNkulunkulu wathi nginuka a last chance, mangihambe ngifakaze, ngifakaze zonke indawo la ngifika khona. Ngihambe eMbalenhle clinic, ngiyile nakhona, ngihambe ngifakaza, ngihambe ngixolisa kubantu onesi ngalesikhathi ngizama ukubaxosha emsebenzini, ngoba zikwenza futhi ube nolaka, zikwenza ungabi nepeace, zikwenza ujahe izinto ufuna ukuzenza iboss yonke indawo, uphakeme ngisho emphakathini, ufuna bezwe ngawe, ufuna uzibona ngathi wena unakho konke, ufuna uzibona ngathi uwena inkosi yendawo. So lezi zinto zinemimoya eminingi bazalwane, zinemimoya eminingi. Ngicela siphumeni kuze mabe khona la ongizwayo, ngicela ayeke kusenje, ayeke bazalwane. Ukhona uJesu, uyasindisa, uyinkosi nomsindisi. And kule insuku lezi esiphila kuzona, ngicabanga ukuthi ikhathi zokugcina bazalwane, uJesu uyabuya, uzolanda ibandla lakhe. Lithi iBhayibheli kuyomsiza ngani umuntu ukuzuza izwe lonke, egcineni alahlekelwe ukuphila kwakhe? Yabo, makukhulunywa ngokufa abazalwane, mabathi inkokhelo yesono ma ukufa, ngibonile mina ngempela inkokhelo yesono ukufa. Manje ngicela ukubuza ukuthi abekho yini mhlambe abafisa kulabo kade uba introduce kulento, abathi mhlambe thina singakusiza ukuthi sikunikeze le 80,000 ukwazi ukuyovusa lesigubhu? Ngifisa nje ukuzwa lelo point. Number 2, abekho yini abathi sikubonile bewu powerful, sesifuna ukukuvusa manje sisebenze ngawe? No, i-problem labantu engaba introducer sebaye bathatha ama bodyguard, ngoba ngase ngiya mina ngihlupheka ngemabandleni abo ngiyocela usizo kubo. And manje abantu bexakeka mama ukuthi mina ngubani nginje, ngisondela kulaba apostoli abakhulu ngiyofuna usizo. Yabo, sengidala ngathi manje nginabo ngiyabehlisa, so bagcina ke sebethatha ama bodyguard ukuthi bangivimbe ngingasakwazi ukusondela kubona, ngisho emabandleni abo angisakwazi ukungena, sebatsheliwe ngami nje bangazi, sekunzima. So bakulahlile, and lento isifundisa isifundo sokuthi uSathane uyakuyuza, ekuyuze ekunikeze lawo ma powers esikhashana. Angithi ukhuluma kahle, ukhuluma nomuntu vele naye obengahlulwa umuntu, obelwa belwa enza lama powers ukuthi ube powerful ukuze uqhubeke ukhonze lemoya yobumnyama. So ngiya understand ukuthi bakulahlile manje, abasafuni kuzwa lutho ngawe manje. Uphi lo bedunusisa abantu ethi abadunuse? Ngicela ungichazele ngalo besho ngesiswati ethi dunusa dunusa. Lo mswati, hey, ngingeke ngikuveze konke ngayo, ngoba ngicabanga ukuthi naye izofinyelela nakuyena le video, angeke kube kuhle ngoba unobungozi kakhulu. Ngimbona manje ko 1 KZN kodumisa i-TV eyabo, uyabona nje makhuluma social media, u-YouTube, o-Facebook, ama video nje eyabo bazalwane. Ngempela abantu bayabalandela umhlaba wonke, bayabalandela ngendlela kugcwala ngayo. Ngizibuze mina ukuthi abantu ababoni ngani badayisa ngisho 5 liter wamanzi ngo-500 rand, amanzi amancane badayisa u-200 rand, badayisa amafutha, badayisa usawoti. Bazalwane, iyani embhalweni nifunda umbhalo, lezi zinto azikho bazalwane, niyozithatha nizithenge ziphinde zinganisebenzeli. Nami ngijike kuzona, ngiyazi ukuthi zithengwa kuphi, ngijikile nami ngizidayisile lezi zinto lezi bazalwane. Ngiyacela ukuthi abantu abavula amehlo nalento kukhishwa amadimoni, khuluma khulume into kumuntu. Kuthiwa umuthi loyo bazalwane, into engiphuma kuyona, into ebengiphatha nami, into ebengisebenzisa. Bayazi abantu abaningi, bangazi ngiphuma kuphi, ba-attendile amatende wami, ba-attendile inkonzo ebengiziphatha ngizenza. Ngiyacela bazalwane, ngiyacela, phumani kulaba bantu abanodumo olukhulu. Manje ngisacela ukubuza ukuthi kulolu siko leli lokuthi dunusa ngikhipha amadimoni, usiko lwakhona vele ukudunusisa abantu noma bekuyitemu likamfundisi lokuthi abakhe bayadunusa? Angisho kuya ngalento usukuyifuna wena ukuthi uzo instructwa kanje ngendlela yiphi, uzosebenza kanjani ngayo, ngoba uma unika into uyatshela ukuthi le umkhuba into inomkhuba, isigubhu noma isithwalo usukusithatha sinemikhuba yaso, ngoba abanye ubone kuthiwa uthwele kodwa kuthiwa angagqoke iqathulo, uyabo. Omunye uthothi uthwele, ziningi imikhuba yomuntu walento usuke eyithathile, ngoba uyachazelwa ukuthi uma ufuna le imikhuba yakhona inje. Sengicabanga ukuthi naye imikhuba walento kade iphethe inamandla yona, ngiyayazi umuntu futhi ukhona uyasebenza abazalwane, kodwa kumntwana ongcwele ogcwele umoya kaNkuluNkulu ayisebenzi. Ngisacela ukubuza ukuthi uma ubhizi uthola imali usebenzisa igama lika Jesu, usuke uba naso yini isikhathinyana sokucabanga ngombuso ozayo nokucabanga ngobuhle bezulu esiyakulona, nangokucabanga ukuthi uma ungafa usekulento umphefumulo wakho uzoya kuphi? Uyabona uma lokho okushoyo mama, uma usebumnyameni awuziboni sebumnyameni. Inhloso yakho uSathane ufuna ukukubulalela usebumnyameni, wena usuku enjoya. Kungayo phakathi kuba khona utshwala, kuba khona ugwayi, ama drugs. Lezi zinto zivala ingqondo yakho. uSathane mayefika makuthiwa iBhayibheli inkokhelo yesono ukufa. Ukufa kahle kahle lezi zinto uma iziletha kuwena kahle kahle ufuna isuke ukukubulala kahle kahle, egcineni uzofa. Njengami ngijike ekufeni mina, ngabe akufikanga lokufa, ngabe mhlawumbe ngicabanga nonkosikazi kwangena umuntu ngesibhamu endlini, ngange mhlawumbe ngithathwa ngasho amaphoyisa. Hayi bazalwane, mhlawumbe ngabe ngiyaqhubeka, ngoba imali ibingena ngalobo 200 300 noma esefile ufaka ngasangisebenzele ngamlahla nesithwalo ngasilahla, kodwa bese ngiqhubeka ebugebengu ngisebenzisa igama lika Jesu wrong. Ngikhuthuza abantu ngegama lika Jesu, abantu bekhipha phela abakwazi ukuhlola umoya. Ngimi emgwaqweni besho 100 rand, besho 200 rand, ngithathe ngithengele ingane sami isinkwa nempuphu, ushintshi, ngithenge insango nogwayi, ngoba vele into yayisegazini. Ngangibona mina ukuthi hayi kuyaphileka nje, ngangasacabanga ukuthi hayi khona umbuso omusha ozayo, uJesu khona uyasindisa, kodwa ngibe ngishumela ngaye. Uyabo, ubona ngathi indaba kaJesu ayikho, ubona ngathi indaba kaJesu ayikho, kumdlalo nje. Uma usebenza nje ungeyona umntana kaNkuluNkulu kulento, usuke usebumnyameni. So uma ngabe uJesu uthe kunezwi olizwayo, awul-identifyanga ukuthi elikabani? Izwi ilizwe angili-identifyanga, kodwa into engayizwa kwathiwa mangiyeke lokho ngikwenzayo, uJehova unginika a second chance. Njengoba nginika i-second chance, mangisebenzele uNkulunkulu ngeqiniso, ngihambe ngishumayele ivangeli leqiniso. uNkulunkulu unginika ithuba elinye futhi, uma ngingayeka la ngizofa, ngoba vele ngijike khona ekufeni. Usuke wakhuluma mhlambe nomfundisi omunye mhlambe okholwa ngokweqiniso ukuze mhlambe bakuhlambulule indabeni zokuvuma izono, noma uyaqala nje ukuzovuma njengoba uvuma kubazalwane? Ngisho nje ukuthi ngathi ngahamba ngiseyinkingeni, nginendawo kulala, sengishayekile nje, uNkulunkulu sengishayile. Ngathi ngizihambela ngahlangana nomunye umama esasikhonza naye eBethel. Base Bethel kuyinkonzo yamakhosikazi, ngizidlulela nje, lo mama wangixhweba kumgqibelo kuyinkonzo yabasifazane. Ngangena, lo mama athi hayibo asingene phakathi enkonzweni. Shuthi uNkulunkulu wayehleli kulo mama uthi akangichweba angibize. Ngangena enkonzweni yamakhosikazi, uma ngingena ngahlala sakhonza ngakhonza namakhosikazi. Kuthe kuphela inkonzo ngase ngivuka umoya ngiyakhuluma ukuthi bazalwane ngangibhema, ngangiphuza, ngiwumfundisi, bathukwa nabo. Ngaba abangibuzanga abazalwane, ngayisho lo mina ngathi uNkulunkulu angazi mhlawumbe unginika second chance, uyena ongishayile. Ngishayile kumanje, unkosikazi ungicoshile ekhaya, ngimhlukumezile, ngangamphatha kahle, ngamthuka, ngambiza ngesifebe, uyabona. Ngiphelele indawo yokuhlala, bengisesibhedlela, akekho ozile, nonkosikazi engidinele ngenxa yezinto yezinkulumo ezizwa ngabantu. So lo mama lo wathukwa naye, ezwa nabazalwane bathukwa, bengizwa ngiziconfessela kungashongo umuntu, ngiyiconfessela eBethel. Bayazi iBethel, bawofakazi labo mama, bayazi ngikhuluma ngani, bayazi, bazoyibona futhi le video. Ngakhuluma, ngayikhulumela mina yonke into namanyala engikade ngiwenza. Bathi ngiguqe phansi, bangithethisa, ngathi kufanele banginika uJesu, ngamukela uJesu, bangibisele enkosini, banginika into zokugqoka, bathi ngingaphinde futhi ngone. Ngathatha ingubo zokugqoka, ngaphinde ngayilala entabeni. Ngathi kulele entabeni, ngase ngiyabhala futhi ku WhatsApp, ngicela usizo kumphakathi, ngasho sengishintshile kanje ke kanje. La unkosikazi khona ibone khona leyo video leyo, wangifuna, sahlangana, sakhuluma, ngabuyela ekhaya. Bazalwane, ngicabanga ukuthi seniyabona ke umehluko womuntu owemukela ivangeli nomuntu ozwe izwi likaNkuluNkulu. Indlela esisindiswa ngayo nendlela esilandwa ngayo ayifani. Mina khona bebengibuza, nabanje basangibuza ukuthi bathi webuyi khona imali okhokhelwe yona ukuthi uzuyihlambalaze kangaka emphakathini, baze bathi uthini umndeni wakho, zithini izingane zakho kuyo yonke lento oyivezile manje. Umehluko bazalwane usekutheni ubani okhulume nawe. Uma ukhulume naleli zwi likaNkuluNkulu awufihli lutho, ufuna ukubamba ngisho uhlanyo oludlula ngendlela uvume. Leli zwi likaNkuluNkulu likwenza uvume izono. Kuyadepend ukuthi usindiswe kanjani. Abanye bathi ifamily yami ithini, ngiyangibaphendule ngokuthi anginandaba ukuthi ifamily yami ithini. Okusala ifamily yami ayinalo izulu, abantwana bami nabo noma bangahlambalazeka abanalo izulu. Okubalekile ukuthi sengiphumile, sengikhuluma ngepast, ngoba ungaze ukhulume kusho ukuthi usuyayenyanya lento akade uyenza. Awukwazi ukukhuluma usayithanda, ngoba uma usayithanda phela uzoyifihla. So ke bazalwane, ngithi mina kubalekile ukuthi singabajaji abezwe izwi likaNkuluNkulu. Ubhuti njengoba la akakwazi uma nazoyihlaza athi ube nofire, uma uNkulunkulu engakhulumile naye ubezozama eminye imizamo yokuqhubeka nalempilo, kodwa mase kukhulume umuntu omdala uNkulunkulu, hayi, ziyashintsha izinto. And ngempela bazalwane kuyashintsha, yabo, njengoba nje benginika uNkulunkulu, bangibisele enkosini eBethel, izinto zaqala zashintsha. Ngaqala ke manje ngathi ukuhlala hlala ekhaya amasonto ambadlwana, kwabuya amandla ngawazi aqhamukaphi, kodwa ngiyazi ukuthi kaNkulunkulu. Bazalwane, sengizibisele enkosini, waqala umoya ongcwele, ngawuzwa uma ngikhuleka ekhuluma kumina, ngasathandazeki manje, ngiyathandaza kuphuma inyembezi. Bengingasalali, ngizila ukudla ebusuku nemini, ngemba intaba, ngithandaza, ngifuna uNkulunkulu. Ngamuzwa umoya ongcwele ehamba nami, ngabuyela kwiposition yami, ngumuntu oshumayela ema-mall, ngumuntu oshumayela ko-Church Street, ko-Tawini. Ngabona abantu beqala bema, ngaqala ngibona abantu bethatha uJesu, ngaqala abantu, ngabona abantu bengilandela. So bazalwane, ngempela ngempela ngishintshile. Isono ngiyasaba, angishunyayezwanga udiyeka isono, angishunyayezwanga. uJehova uzibambele mina, ngisho unkosikazi wami akanacala, uJehova uzibambele mina. Ebazalwane, ngibivimbo vimbo, ngiyamesaba uJehova. Lithi iBhayibheli kokuqala ukuhlakanipha kumesaba uJehova. Uma ngibheke emuva futhi nami ngiyamangala ngempela sisi ukuthi ngempela yimina ngisinde njani lo, ngiyamangala mayithi uJehova ngiyamesaba, ngiqamba imanga. Angisashumayeleli ukuthi mhlambe umcebo noma ngishumayelela ukuthi ngibe nento ezinhle, imizi, imoto, cha, sengishumayelela ukuthi igama lami malilotshiwe encwadini yokuphila. Ngisengishumayelela ukuthi abafowethu nabo abafinyelele kwazini iqiniso, ngoba uSathane bazalwane uliphuphusi abantu, bakhipha amehlo bephila. Abanye basemabandleni athize amaningi ahlukahlukene walabafundisi engikade ngihamba nabo, abanye ngiba-introduce la bengithatha khona igubhu, bakhonza khona, angikwazi ukubatshela, ngiye kubona straight, uyabona. Abanye baze bathi angiyingani lapha, ngizithulele bazalwane. So ngithi ukuvela kwami ngifakaze kanje, bazosizakala. Ebazalwane, phumani emafutheni, phumani, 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 phumani emanzini, akho manzi adayiswa, phumani emanzini, phumani bazalwane. I-anointing ayithengwa, it's for free. Yekelani uthatha imihlabathi emzini, into ebengiyenza, nithatha imihlabathi emzini yenu nilethe kuthina, sithele ngamafutha bese nisinikeza imali. Ibhizinisi lelo bazalwane, angikhathali ubani uthini, akukho ezwini. Yiphumani kulezi zinto, amandla obumnyama. Benisicebisa, uyabuka umuzi wami ungakanani, buka imoto benginazo, benicebisa thina, kodwa nina nibe nihlupheka. UJesu eyedwa engamixisiwe nalutho unamandla wokusindisa. Imessage yami ishintshile. UJesu eyedwa bazalwane akaxutshwa nalutho, unamandla. And futhi uma unomoya oyingcwele angeke uthakatheke, angeke nje uzokwazi futhi nokubona imimoya yobumnyama endaweni okuyo. Ningahambi ningena emabandleni amakhulu nibone befundisi bakhona banemoto ezinkulu, bakhona abazalwane abablesse uNkulunkulu, angisho ukuthi ningayi kubona, kodwa hlolani imimoya bazalwane. I'm one of them, yabefundisi, yabevangeli, yabaprofeti abegade besebenzise igubhu, and abantu besilandela bedonswa ilezi igubhu. Mabefika kuthina uyothola usawoti. Bengulanda mina usawoti eThekwini mama, emandiyeni, u50 kg u150, u5 liter we red oil u500 rand, u5 liter we red oil u500 rand, bese sikuxuba ne olive oil ka5 liter u150, sithenga eShoprite, bese sigcwalisa u20 liter webucket, bese sikhipha amabhodlelana amancane. Ibhodlela silibiza ngo200 rand. Ngitshele nje ukuthi imalini le esuke si iningi. Bese amanzi nje, amanzi awodwa u5 liter, amanzi empompi, and awa asiwathandazeli nokuwathandazela lawa manzi, siwathatha siwafake itika, sidla ngeyitika nje, sihamba semandiyeni sithenga itika. Bengisacela ukubuza bazalwane ukuthi niyezwani ukuthi la manzi eniwathengayo awasempompini, awathandazelwanga, anestika. Nje besihamba erank yaseVerelem, yila besidayiswa khona lezi zinto: usawuto amadlakadlaka u50 kg, u5 liter wamafutha, u-red oil emandiyeni u500 rand, bese kuzoba i-olive oil, sixube sikufake emabhodleni, sikushaya u200 rand. Yebazalwane, nitshelwa yimina, ayikho lento. Noma ungathatha umhlabathi kwakho uze nawe esontweni, umfundisi athi was there's something wrong. Igama lika Jesu lilodwa linamandla. Khulekelani umoya oyingcwele bazalwane, abe khona kunina, uyakunifundisa konke. And izani ngintshele, bazizibuzeni ukuthi ungathi uyisoni bese usebenzisa anointing bese uyaphumelela kanjani? Akwenzeki lokho. Qala umukele uJesu njengenkosi nomsindisi, bese ulahla konke. Uma usulahle konke, yila kuzoqala kwenzeka izinto khona. Akho mafutha azokusiza la, uhambisa imali yengane. Akho sawuthi ozokuphumelelisa la. Uyangizwa mzalwane? Shiyani phansi lezi zinto, nifuna uJesu. Ikhathi zokugcina lezi, and maningabhekanga unyaka ozayo noma lo nyaka nizoshaya uphawu kuthiwa u666. Intshumayelo yami imi lapho. Abantu abafunda isambulo 13. Angeke ukwazi ukuthenga, angeke ukwazi ukudayisa, angeke ukwazi ukuya esikolweni, angeke uyazi emsebenzini, angeke ukwazi ukuyidraw imali yakho, izofreeza ebank. Kuyodinga ukuthi ulithathe uphawu lwe-666 kuphela. Abangcwele abobaleka babalekela uphawu elu-666. Already ngikhuluma nawe sisi, usikhona umphika uKristu. uNkulunkulu wami ukhulumile nami, kungayo sengime emamall, ngiqale phansi ngikhuluma ngokuhlangabeza umakoti wethu uJesu Kristu. Akasazoza la emhlabeni uJesu, yithina esomhlangabeza, siya naye kuphi? Ekhaya. Uyosintroduce kubani? KuNkulunkulu. So lezi zinto lezi bazalwane, asisekho isikhathi sazo, phelile ukudlala bazalwane, asibuyeleni kuKristu. Ngicabanga ukuthi niyabona ke bazalwane, mase kusindiswa obuyi igebengu einzima bathakathi. He, mase kuguquka itabanzi ibe omama. Ngicabanga ukuthi niyabona ukuthi isikhathi siphelile. Hayi, siphelile, ma. Ah, akusona isikhathi sokudlala lesi, akusona isikhathi sokujabulela ubuyi eyihlaza phakathi kwenu. And angiyihlazi, ngivuma izono ngoba fanele ngihlambulule. Kodwa ngicabanga ukuthi ongaziyo personally fanele kube uyena oyibuza kakhulu ukuthi mase kusindiswa nobuyi kanti uNkulunkulu ufuna ukwenzani manje emhlabeni. Ngicabanga ukuthi lokho. And kule point yakho mfundisi yo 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 yo- yamanzi and stuff, zonke lezi zinto oyivumayo kade uzenza, uthi uJesu uma nizivuma nizishiya. Ungayivuma izono, kodwa kubalekile ukuyishiya, okubalekile ukushiya, ngoba asingadlali ngegazi likaJesu. Njalo uyavuma uyabuyela, uyavuma uyabuyela. Into ebalekile ukuzivuma uzishiye, especially mina nawe bhuti, ngoba Sinikezwe o last chance. Mina kushiwo ukuthi second chance. Abanye badideka last, okusho ukuthi ayikho enye chance emva kwale. Nami sisibuyi kushiwo njalo, kwathiwa uma engabuyele emuva ngizofa. And ngizokutshela ukuthi uma umoya oyingcwele ufika kulahla lezi zinto, kuyofika umoya oyingcwele kuwe, uyoza into ongakaze uyizwe. Kuyoqala kuvuleka iminyango ebekade ivalekile. Abantu bangazi mina bazalwane, ngibasizile abantu ngawo lamanzi, ngibasizile abantu ngawo lamafutha, ngibasizile ebazalwane ngazo lezi igubhu. Ayasebenza na lamafutha? Mama, lamafutha lawa we mama, lamafutha awasebenzi. Ngakusho nje ukuthi awasebenzi amafutha. Into esebenzayo yilezi igubhu nefaith kumuntu. Yabo, uma ukholela kwi-grandpa, awusindiswa i-grandpa, usuke usindiswa ukholo lwakho. Noma ungathatha amaqaba ungawani uwagaye ugeze ngawo, uma uthatha ukukhola kwakho wakubeka entweni ethize, kuyokusebenzela, but awukho aware ukuthi yiyo lento. So yiyo into besidla ngayo ke thina, sithi masikudayisela lento, vele awusazokholwa uJesu, uyokholela emafutheni. Uthi ingani umuntu njalo every month uzothenga amafutha? Ngoba ayamsebenzela. Amsebenzela ngaliphi? Uthethe ukholo lwakhe walibeka emafutheni. Mayithi mina ayisebenzi, ngibulala lokho ukuthi abantu abakholelwe kuJesu, hayi emafutheni. Yebo, ngoba bohlezi bethenga amafutha njalo, uJesu bangamazi. So ngicabanga ukuthi nalaba ke abahlale bekhala ngemithandazo engaphendulwa, kusho ukuthi usukunayo enye faith yakho la uyibeke khona eceleni. Okusho ukuthi masithatha ifaith siyibeka kuNkulunkulu, asidingi kuphatha lutho ngesandla. Naye mayifika kuwena fanele abone ukuthi awunayo i-second option. Sinakho ke thina ukuthi mawuthandaza, uthandaze ube nayo option, ukuthi uNkulunkulu mayengangisizi ngizokwenza lokhu. uNkulunkulu kusho ukuthi udinga, hayi ukuthi kusho ukuthi phela ngufakazi. uNkulunkulu udinga ukuthi mangabe uthandaza kuye ucela mhlamba akukhiphe kwi-situation ethizeni, ungabi nokuthi uma ke ehluleka uNkulunkulu ngizokwenza lokhu. Kufanele ube nokholo lo Daniel lwangezikhathi zo Daniel, olo Shadrach no Meshach, abathi noma ke uNkulunkulu wethu engasasikhiphanga kulomlilo, kodwa kuyohlale kwazeka ukuthi uNkulunkulu. Iyona into okufanele ukuthi ke ilona kholo kufanele sikholwe ngalo lolo, hayi ukholo lokuncika ukuthi uma ehluleka nginayo i-option, ngizothembela kwini nani nani nani. Fanele uthi noma engasanginikanga uNkulunkulu engikufunayo, kodwa ngoba uNkulunkulu. Yes, sisibuya ake ngigcizelele la, amandla obumnyama khona ayaphilisa, ayasebenza, enza konke ezimangalo. Amandla inkinga wobumnyama, uyangizwa sisi, akhona wona ayasebenza, but abantu babanjwa yizo lezi zinto ezibenza ukuthi begcine bengasindiswa, begcine bengefinyelelanga ekwazini iqiniso. So kungayo sidalula yonke lento, sibatshele ngayo lento ukuthi abashiye lezi zinto. uJesu unamandla engalekelelwa yilutho eyedwa, ngoba uma umukela uJesu, umoya oyingcwele uyafika kuwo. Umoya oyingcwele ujack of all trade, uvula iminyango evaliwe. Yebo sisibu. Bengisacela ukubuza usakhuluma ngomoya oyingcwele, ngoba nami umoya oyingcwele ngimzwe ngingakabhabhadiswa, ngisho ukubhabhadiswa, ukuthi na khona i-feeling oba nayo iyasinda, igeza yonke. Ngisacela ukubuza lo moya oyingcwele okuvele kuthiwe receive, receive, ukuthi kanti onjani lokhu owisa abantu bakhale bakhale kuthiwe umoya ongcwele? Njengoba ngichaza ecaleni ngathi izigubhu zinamagama, bakhona nomoya oyingcwele ezigubhini. Mina wami ewamba ukufaya izigubhu, isigubhu masakhwa sinikwa igama. Khona umoya oyingcwele, khona ufire, khona uHoly Ghost, uyabona? Yebo, kukhona uthula. Uthula wenzani uthula? Uthula naye mawuthe thula, shut up. Yeah, uthula, ushut up. Yebo, uthula lapho kuqhaqhazela abantu. Bathule. Bathule, kube ngathi bese kuba ngathi amadimoni aphuma kumuntu nje. Mawuthi thula, usuka evusa ebiza lento yakhe. Njengami mina benginokuthi babambe moya ingcwele, ngihamba hamba phakathi kwabantu baba, bese ngijika ngithi fire, abantu bathi bashayeke phansi, bayitshela ukuthi amandla kaNkuluNkulu, kanti ngisuka ngibiza abani? Ufire engimshiye endlini. Ngisacela ukubuza ukuthi onjengami mina abazalwane, nginenhlanhla, ngizothi uNkulunkulu vele wayengithandile. Ngisho ngingakathakathi, bengiya kulamasonto, angikaze ngiwe. Kwaze kwamela ukuthi angikheqa ngiyise ngenyawo umfundisi, wangikheqa kanje nge-kick and bhoboza ngawa phansi ke, kwayima ngiwa ngavuka futhi. Ngicela ukubuza ukuthi laba abagolozayo ukuwa nibenza njani? Mama, uzovela uthi uyi-satanist, awusadingakali kulelo bandla, ngoba wena kahle kahle sesibona ubungcwele kuwe. Kahle kahle uzophikisana nogcobo lwakuleli khaya, uzophikisana. Leli gama lithi satanist lingelokuthini? Why nimbize ngesatanist, nazi ukuthi usathane yinini? Sisuka senzele laba bantu abasuke bekhona aba around iministry, yes, ukuthi babuke kabi wena, ngoba usuke uzophazamisa la. Why wena ungawi? Sisuka sibonile ukuthi unomoya ongcwele. Into eyenza ungawi, unomoya ongcwele. Njengoba ngishilo ngathi umuntu onomoya ongcwele akulula ukuthi awe, akulula ukuthi abambeke kulezi zinto zobumnyama. Uma ungawi, hayi nakanjani uyi-devil worshipper noma uyi-satanist, kumele ushiye, unenkinga. Nami ngizophatheka kabi njengomfundisi, ngilanda into yami, ngazi ukuthi yangisebenzela, abese wena uzovela ume, ngizoxake ukuthi kanjani, kusho ukuthi wena unenkinga. Ngizovele ngi-expose and abantu bazongilalela, abantu bazongilalela, ngoba vele mabebona mina bathithibala, ngoba bezwa ngami khala sami isicathulo. Kunento engibabambe ngayo, akuyena uJesu Kristu waseNazaretha, isigubhu. Ngisacela ukubuza ke mfundisi ukuthi njengoba usubizwe uNkulunkulu wakubamba ngamandla akhe, njengamanje sekufanele ukuthi usebenzele uNkulunkulu yedwa. Uma kufika imimoya ekuthempta ukuthi vula futhi ibandla, kodwa ke manje elikaNkulunkulu, kufika mhlambe umoya ongcwele athi vula ibandla likaNkulunkulu, mhlambe futhi kungenzeka uzobuholwa imoya esafuna ukukubuyisela back, isimo esinjalo uzosibamba kanjani? Uzoyilungisa kanjani into enjalo? Mama, angeke ngiphinde ngiphindele emuva, ngisinde ekufeni. Isono ngiyasizonda, kodwa isoni ngiyasithanda, ngoba nami ungithande ngiyisoni, kodwa akasithandanga isoni esikimina. Mina ngangisibumnyameni, ngiyaqala uku-experience amandla kamoya ongcwele, kuyaqala ukuvuleka iminyango ekade ivaliwe empilweni yami, ngiyaqala ukubona ukuthi igospel iyingeqiniso, into ekhona. Ngiyaqala ukuzizwa ngale ndlela, buka ngimuhle kanjani, buka nginjani. Ngiyaqala ukwenzakalela lezi zinto empilweni yami, so angiboni kukhona okuye ngibuyisele emuva. Ungaboni ngiphenya ngisho ifoni, ngizama ukubonisa abantu ufire, angazi ngabuveza yini. Okay. Kubonakala. Ngiyabonga mama. So ya, nami sengike ngahlangana nama questions anjengale engiyibuza ubhuti. Abantu abaningi bathi, hayi wena fanele uvule ibandla. Engithanda ukucacisa kunina abazalwane, uNkulunkulu akashongo ukuthi angivule ibandla, wathi angifakazele abantu. So iplan yami engicabanga ukuthi ihambisana noline kaNkulunkulu eyokuthi ngishumayeza abantu, ngibafake emabandleni. Umuntu mayisephendukile wamukela uJesu, athole ibandla eliseduze kwakhe. Engingakwenza mina ukufollow up ukuthi uphatheke kahle yini ebandleni, ngoba ngicabanga ukuthi le experience yokuthi ngishumayeza abantu baxoshwe emabandleni, mhlambe bekusayi training yokuthi ngazi ukuthi mangimshumayeza umuntu kumele ngifollow up ukuthi kulelo bandla usaphatheke kahle yini, umfundisi akakamxoshi yini, naneyimfundiso, ngoba amanye amabandla basindisiwe impela abantu, kodwa banamathemba. Sengisho ukuthi bazalwane, nje ngiyacacisa ukuthi angikho kwimishini yokuvula ibandla. Uma usenenhloso yokufuna abalandeli, udumo lwasemhlabeni, usuke ungakabanjwa umoya ongcwele, usuke engakafiki kuNkulunkulu. Thina sishumayela indaba zombuso. Uma ngimshumayeza umuntu, anginalo ibandla, ngifuni nanokuliqala, angeke ngiliqale, ngoba ngiyazi ukuthi mhla ngaqala ibandla iyona into eyongixabanisa noNkulunkulu, ngoba ngiyothatha udumo likaNkulunkulu kube ngolwami. Njengoba sila, uNkulunkulu uyadunyiswa emazulwini, ingilosi ayilala ubusuku nemini zidumisa uNkulunkulu. So ke mina mele ngenze ngikuthunyiweyo, ngisondeza abantu embusweni kaNkulunkulu. So le mbuzo ethi ngizovula ibandla, abanye baze bathi angivule i-faith bani, ngoba ngivule i-WhatsApp group ethi by faith, bathi angivule i-by faith ministries. Once kwathiwa ministries nje, ngiyabaleka, ngoba angibizelwanga leyo nto. Ngibizelwe ukuthi isoni asiguquke. Umuntu obona le video akaguquke. Uma kwaguqulwa mina, uma kwaguqulwa nje umuntu onjengami, guquka, umbuso wezulu usondele kumuntu nomuntu nomuntu. Ake siyeke ukuthatha ifocus yethu siyibeke ekutheni umuntu ophethe izwi likaNkulunkulu kumele avule ibandla. Cha bazalwana, ngilifuna ibandla, ngifuna umphefumulo wakho, hayi ibandla. Yes. Nami usacacisa lapho ngisele nami bazalwane, uNkulunkulu akasho ukuthi ngivule ibandla. Cha, anginakho. Isiphiwo sami ukuvangela emgwaqweni, endaweni ezidelelekile, endaweni eziphansi, yila uNkulunkulu athi ngimemezele khona, ngikhulume ngoJesu Kristu waseNazaretha nokubuya kwenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Baningi abantu abamthatha uJesu. Ngiyasaba nokuba direct emabandleni ngoba bafike balinyazwe bakhishwe. Baningi futhi abantu abathetha uJesu emamall la ngishumela khona. Angisakwazi ukubathumela emabandleni athize. Kuphela ngithatha inamba yabo bese ngikhuleke ngithi la uNkulunkulu amholela khona, kodwa ebandleni abasindisiwe akaye khona uthola usizo, bese ngiyammonitha ukuthi ugcinekile, uphatheke kahle. Lapho ngiyavumelana nami, inkonzo eyodwa le uNkulunkulu ayibeke kuwena kimi nawe. Ngiyabonga mama. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Bazalwane, ngike ngithole imibuzo, abantu bethi uNkulunkulu usakhuluma yini kanti? Nami ngifuna ukuzwa uNkulunkulu ekhuluma. uNkulunkulu wasemandulo owuyena owayekhuluma noMose, ngendlela ayikhuluma ngayo noMose kusewuyena namhlanje, akakashintshi. Just ububi bethu buyabuvala ubuso bukaNkulunkulu, buvala ngisho indlebe kaNkulunkulu, buvala ngisho imikhuleko yethu uNkulunkulu angasizwa. Yingakho size sijikele ezintweni ezimbi, sijikele emanzini, sijikele kwini nani nosawoti no anointing oil, size siyowiswa abafundisi bathi fire siginqike, ingoba sinokholo oluncane. Umuntu nomuntu akaqaphele ayifunele yena uNkulunkulu. uNkulunkulu usekhona, uNkulunkulu usasebenza. Saphinde sabusiswa ke thina, sanikezwa negazi likaJesu esigezwa ngalo. Izono zikabhuti ubengakhokha malini makuthiwa akabheyile, abheyilele yonke lento. Mina futhi bengifanelwe isigwebo sentambo mina, kodwa ngoba uNkulunkulu wasenzela umusa ngegazi likaJesu, ilona esisindiswa ngalo. So ke bazalwane, uNkulunkulu usekhona, usakhuluma. Ufuna ukuthi mayethi yeka lento uyiyeke, mayethi yenza lokhu wenze. Ayikho enye indlela esingathokozisa ngayo uNkulunkulu ngaphandle kokumlalela. Yiloko nje ngicela ukusho bazalwane, akukho esingakwenza ngaphandle kokuthi uNkulunkulu simlalele, siyeke ukuba namanye amathemba, uyibuyise usondele kuNkulunkulu. uNkulunkulu usakhuluma namhlanje, uNkulunkulu usayiphendula imithandazo. Inkinga yethu ukuthi uma ufasta, ufasta ngoba uyofuna into zakho, uyocela umsebenzi, uyocela imali, uyocela umuzi, uyocela umshado, abantwana bayakuhlupha, indoda iyakuhlupha, uyagula. Izona izathu ezenza ukuthi uye kuNkulunkulu. Uma ungakuyeka uNkulunkulu ngokuthi Nkosi ngizokudumisa, ufaste nje mhlawumbe 3 days, cha namhlanje Nkosi angiceli lutho, ngizokudumisa. Iyona ke into uNkulunkulu ayifunayo leyo, ngoba ngesikhathi udumisa wena uNkulunkulu, umoya oyingcwele wena uyakucelela lokho okudingayo. Mina ngike ngithi ngiyothandaza kungathandazeki, ngivele ngidumise, kodwa ngibona izinto ekade isenhlizweni iphenduleka, ngoba ngisho ungasamemezanga izinto oyifunayo, umoya oyingcwele uyazazi. Dumisa, bonga uNkulunkulu. Mina ngike ngimbongele ukuthi ngaze ngasindiswa kungafanele. Nalokuthi sisibuyi angicali angicacise la, yabo, uma udla isono after isono wenza into eyodwa every day, khohlwa ibusiso. Yiyo lento eyenza kanye sibalekele emafutheni okosawoti, isono. Into eyenza umuntu angaphumeleli, umuntu angabuseki, agcine efuna amafutha nosawoti, isono. Once wayeka isono, kunamavesi uNkulunkulu angibulele wona sengivume izono ezithi uma umuntu owenza isono ungumntwana kaSathane. Umuntu owenza isono ungumntwana kaSathane. Akekho umntwana kaNkulunkulu owenza isono esiyi-1 every day, ugwaye every day, insango every day, umjole, ungumntwana kaSathane. Angikhathali ungagqoka isudu, angikhathali ungawu MC, angikhathali ungashumayela, uma uyisigcila sesono ungumntwana kaSathane. Izono ziyavuma bese siyazilahla. Lawo mavesi avuleke manje after sekufika umoya ongcwele. Kunamavesi afihliwe ayovela mhla uyeka isono, ngoba mhla uyeka isono ma uyafika umoya ongcwele. Khumbula ukuthi umoya ongcwele awuhlali endaweni engcolile. Yikho ubona sigijimela emafutheni, sigijimela kusawoti. Inkinga kunezono, uyangizwa ma? Kunezono ehlezi kithi, angeke sibuseke, angeke sibuseke. Kodwa mhla walahla isono, yilesikhathi uzoqala ubuseke. Amen, mfundisi wami. Ngisacela ukuzwa ukuthi i-message yakho uthini kulaba Abasakholelwa abafundisi abasawisa abantu, umfundisi osaphethe ufaya, umfundisi osaphethe umoya ongcwele ngesigubhu, uthini kulabo bantu? Ngizothi uJesu uyabuya. UJesu uyabuya. Asanandaba nemcebo. Ake sisekeleni ukulandelela umcebo befundisi. uJesu siyabuya, phaphamana uSathane uyena udukisile. So nami ngiphuma khona. Nani uNkulunkulu ngithumile ukuthi anginicele, nginincenge. Yekelani ke manje befundisi. La ngibona khona eLimpopo, Cape Town, South eDurban, Limpopo yonke indawo. Ngicela siyeke ke manje befundisi. Noma ungeke usavela njengami utshela abantu ukuthi bukwenza. Ngicela ukuthatha ukulahla. Ungaze ukuphindisela ukuthatha khona bokufuna enye imali. Kuthatha ukuphonsa emfuleni bese uzibisele enkosini. Uyangizwa? Bese umoya ongcwele uzokwehlela kuwe. Angeke uvelele lutho, uzophila naku ngiyaphila mina. Uzophila. Hambo lahla leyo nto. Hambo lahla, uJesu uyabuya. Uzosala, uzosala, uzosala. Lwela ukuthi igama lakho lilotshwe encwadini yokuphila noma ungasahlambulula kangebandleni noma kubantu. Lahlani lezi zinto. Bazalwane, lahlani izono. Musani ukhonza nezono. Nizosala, nizosala ngoba uyabuya uJesu. And akasazoza la ithina iRapture esiyomhlangabeza. Uyabona nemthwalo ngeke ukwazi ukuphakama, ngeke ukwazi ukumhlangabeza. Umthwalo uzokudonsela phansi. Namanje angabuya uJesu nakusasa. Noma yinini sekubonakele uJesu uyabuya, lahlani. Hayi nami mfundisi ngiyafakaza kuleyo ukuthi awufi awubi nalutho. Nami makufika ukuthi ngilahle zonke izinto nganginovalo lokuthi uma sekubuya lamadlozi ezongibulala, kade ngisebenza ngokuthi idlozi ngiyisangoma imimoya leyo buthakathi, ngicabanga ukuthi izobuya zizongibulala konke nje. uSathane uyafika, afika athi uzofa, athi uSathane uzoba yiphara, athi uzoba yini nani. Akwenze ungaba yiphara mawuzophuma ebuthakathini abese ubalekela ekutheni uzoba umuntu ongakholwa. Kodwa make waphuma wabalekela kuNkulunkulu, wabalekela egazini lika Jesu, awubi nalutho. So ke sesifike ekugcineni kweshow yethu. Uma unobufakazi lapho mhlawumbe uyafuna ukuthi nawe usiphe ubufakazi, ngoba siyashumayela ngobufakazi. Baningi abantu esibaguqulayo ngobufakazi, hayi ukuthi sivuma izono kuphela. Kungisizile nami ukuthi ngize ngikwazi ukuhlambuluka ngikhululeke, kodwa ubufakazi buvusa abantu abaningi abakwi same situation njengathi. Into engayicela, mangabe unobufakazi bakho ungangithinta ngo-WhatsApp. Ngicela ungithinte ngo-WhatsApp ngoba ama-calls maningi kakhulu engiwa-receive, mhlambe 300 per day, but ngicela ungisendele u-WhatsApp 060 786 0550. Ngiyabonga bazalwane, ngicela umfundisi ashiye inamba yakhe. Okay. 071 222 32 44. Uyafona, uya WhatsApp. Ungangifoneli ufuna ukuthi ngiyise la ngalanda igroup. Cha, angeke ngikwenze lokho. Udlala ngesikhathi sakho. Ngifonele uthi ufuna ukuthola ufakazi noma ufuna usizo ukuthi sikhulekise noma uyalahla phela. Kodwa okunye cha. Siyabonga. Amen, siyabonga.